Sihamba safika madoda. Sihamba safika kwamkhulu uAmen. Sibingelela phinde jabule ababukeli bephuma Kapa TV. Namhlanje thana ke sisuke lapho sisuka khona sivakashele nayo inkosi yabathakathi umkhulu uAmen osuka ezweni elamathongo omhlabeni ngala lapha anzinze khona nalapha alaphele khona. Mkhulu uAmen singakunika ithuba baba ubingelela ababukeli. Singabingelela kakhulu emakhaya ebhedlela emajele lapho kufinyelela khona. Lokhuluma uye udokotela Amen. Sikhuluma ngaye phela umthakathi wendaba umenzi wezinto ba. Sibonge baba njengamanje siphuma Kapa TV thake sisuke lapho sisuka khona njengamanje ngokuthi sizwe udumo lwakho sizwe izinto ezinhle ozenzela abantu sababona abantu babhala babonga sababona abantu bakhuluma ngawe everywhere even kuma radio stations igama lakho liphezulu kakhulu baba Amen njengamanje uphakamisa abantu abaningi enduku yakho uma khulumana yiyona nduku esisusela lapho sisuka khona uma khulumane ungubani makhulumana sibabonile abantu bazobonga balethe inkomo balethe ngisho imoto. Njengamanje baba kucecisa abantu uma khulumane yini? Baba uma khulumane yinto ngeke ngithi into ngoba umuntu ongondlayo. Ngathi yisitholo sami leso kamuntu omdala lengahamba ngasilanda ezizweni. Ngiyakuzwa kahle. Ukuthi ngizophilisa abantu. Ngiyakuzwa kahle. Kuzwakala kahle. Amen. Manje le ndoda lengimakhulumana abantu abaningi emphakathini bayigxeka labanye bayikhuluma ngalenye indlela. Angisebenzi ngegazi la ekhaya. Engikwazi kwenhlizweni yami deep down. Ngathi mangilanda lento ngathi ngifuna kulanda into ezophilisa ngayo abantu hayi into lezodestroy ngayo abantu. Okungukuthi umakhulumane ngalesikhathi mina ngisuka la ngisuka khona ngithi mkhulu Amen ngicela ukuthi unginike induku amakhulumane sengihlupheka kakhulu akasebenzi ngegazi kahle kahle ka destroy lutho ekhaya. Akasebenzi ngegazi ba. Induku ophamisa umuntu nje ayiphezulu ngokwempilo. Injalo nje umuntu omdala ngoba umakhulumane phela leyo ndoda njengoba singimakhulumane uyayikhulumisa na usho ndoda. Uyayikhulumisa. Into ngiyifuna mina ngifuna ungenzele lokho nalokho. Kufana nanje mkhulu ukuthi ngizothi nginikeza mina lemfihlo yami emqebo la ekhaya. Mangunikeza umakhulumane uyamtshela makhulumane usuka la ekhaya makhulumane ngifuna mina ungenzele inkomo yami ebengaka. Ungathi mawuzofika eEastern Cape usuka la kimi sotshela makhulumane ukuthi sofuna lengaka ukhohle ukuthi u10 mawusuka kuphi la ekhaya. Okusho ukuthi khehle mangathi asinqumo sokuthi ngisuka la ngisuka khona from Cape Town baningi abantu bahluphekile izwe lonke umhlaba wonke kahle kahle umhlaba jikelele abantu bahluphekile bakhathazekile futhi sebahambe kakhulu abantu bazama impilo nethi impilo bangayitholi. Sibabonile ke babhala babonga sibabonile bahambe bakhuluma ngawo kahle igama lakho phezulu sibabonile labanye bakuposta bathi inkosi abathakathi njengamanje ekheta uma ngiyithatha le nduku definitely sure ukuthi izongiphakamisa njengoba abantu bebhala babonga kangaka. Baba ngifuna umuntu mina ngimtshela sihambe ekhaya nokuzolunga after how many days. Yes. Ngifuna uphume la ekhaya lento uyiphethe. Uphuma soyiphethe lento. Uphuma la ekhaya sojabulile. Ngendlela osuka ujabule ngayo ekhaya. Ngifuna la esigodlweni sami uphume wenze njani ujabulile. Okusho uma ngifika lapha kuye ngizothatha induku amakhulumane ngadlula mhlambe